Sizolungisa iorder kule We're ndawo. here to reform. Ingane izobuyela kwiposition yayo. A child will remain a child. Indaba zokuthi umfana kubonakala ngathi umkhuthune usuyahola cha A kuzocaca young boy ukuthi nje seems umfana. like an old man will seem like Umoya ongcwele uzosebenza the abantu. Holy Spirit is going to work in this Into place. secela uthanda nawe usengalunga. Touch the one next to you and tell them even Thanda you usengalunga can mfowethu return. engalunga. Even you can be restored. Hallelujah. Khona ithemba ngekusasa lakho. There is hope for your future. Ngicela ubembe seceleni kwakho umtshele. Hold the Mbambe one next ngesandla. to you and tell them. Bamba ngesandla. Hold them. Bamba ngesandla. Awusiphakamise kanje uhleli phansi kanjalo. Raise their hand. Thani khona ithemba ngekusasa lakho. There is hope for your future. Thani ikhona ithemba ngekusasa There is lakho. hope for your future. Thana amandla. Power Thana wethu. is ours. Siyawalanda amandla kuSathana. We're fetching it from Lo the Sathana obezipha amandla la. The enemy Amandla that's abuyela giving kithi. himself power. Obakuthathwa isitha kubuyela ngakithi. What the enemy took, we are returning back to us. Lento obungasenayo What you had iyabuyela. no more is returning. Lento bese bayirathe off. Lento ukuthi mina bahlangana nayo kuthiwa wayihlakaniphile esikoleni. Bazokubona ukuhlakanipha kwakho. Ngeke besasho ukuthi esikoleni amandla abuyela kubanikazi bakho. Power is returning to you. Usakhona ithemba There is ngekusasa still lakho. hope for your future. Khona ithemba. There is hope. Ngizokhuluma nomama nomkhulu osemdala bethi seliyosizakala abantwana bakhe. Ngizothi ngoba usaphila. As long usaphefumula uyosizakala wena ungakafi. Ngoba izinto zilungiselelwe thina. Okulungiselelwe wena kuyofika noma ilanga lobe selishonile. Ngoba uNkulunkulu uzobuyisa izinto. uNkulunkulu ngimbona umfundisi uGumede ethatha izinto ayibuyisela ngononina babo. Back to their order. Ufuna abantu akade be-apply izinto ifeyila behambe People who emandulo are kusasa. applying and Uvuka kusasa ukuyotry. I want you to Ukuyozama uthe uma kade ufuna imoto hamba uvuka kusasa. even if you are Ngoba ngibona uNkulunkulu ethi kunethemba. Lelithi angazi into oyifunayo. Kunezinto abantu okumele bawungqongqoze iminyango. Bakuneyimali oyifunayo ukuyongqongqoza kusasa. Ngoba kunethemba going open because there is ngekusasa hope lakho. for your future. Kunethemba. There is hope. Kunethemba. There is hope. Abanye abantu bayasebenza Some ngenxa are kaSathane employed masegaxela because uSathane of the ekhangele. enemy. Uzofuna ukuyeka umsebenzi ayikho You into even think engiyisebenzela. about stopping. Uthi uhola nje sekuhamba Because mase if bethi you abantu get ungogo paid, kanti hayi uthi ungogo. say you Uthi are uhola saying nje. but Hep. Namhlanje sivala ngisho izinto ayidonsayo. Sizothi akusadonsi ngegama lika Jesu. Ukhona ithemba. There's a new hope. Khona ithemba. There is hope. Uzokhunjulwa abantu asebakukhohlwa wena. You're going to be remembered. Akakwazi by uNkulunkulu people ukukhuluma who kanje. forgotten you. God Usho kanje cannot kukhona abantu speak like asebakukhohlwa. this way. Nanokuthi wabasiza usazobe bekukhumbule bethi yazi Who forgot ngila you. ngikhona ngoba ngasizwa uwe. Ngenxa yokuthi uNkulunkulu mayiselungisa izinto uthinta yonke indawo. Amen bazalwane. uNkulunkulu yonke into wayidala wayibeka. So impiliso yethu la.